Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya nkomo Savukazi Mvuleni intokazi ezala Mamkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today uma ungivakashele uzongichazela kabanzi ukuthi yini le emhlukumezile wazwakhetha ukuthi azofika la ekhaya namhlanje. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Ngiyangazi mina indaba ngiyayithanda. That's why ngihleze ngithi nje iza nazo. Unjani ma? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya, usitshele igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi. Sanibona ababukeli emakhaya. Igama lami noSibonakaliswa kaMbhele. Ngowale Eastern Cape. Kodwa-ke ngokuhlala ngihlala khona eMlazi. Mama phi na Eastern Cape? eMatatiyela. Oh, okay. So uze nini la eMlazi? Ngeza 2011. Uze ngokomsebenzi noma Ngaza isikole? ngesikole. Oh, okay. So benjani-ke impilo usakhula? Ibi-right. Ibi-right. Khulele phansi kwesandla sabazali Ngikhulela phansi kwabazali bowu-2. Okay. Ekhaya ku-right, sisotha ngothando. Kunokuthula nje phakathi kwekhaya. But-ke sathi ngokukhula sengenza u-grade 10 wami, 10 and 8 ngebhadi-ke ubaba washona. Oh, askisi. Yeah. So Waphazamiseka-ke lapha. Kakhulu. Since baba kuyena umuntu oyi-close nami. Kuyena njengengane eyodwa entombazane. Oh, okay. Yeah, vele abantu besilisa bajwayele ukuthi ingane zabo zamantombazane babe close nazo mase ukuthi ezabafana zibe close nomama. Futhi nathi amantombazane sithanda kakhulu obaba. Bathanda kakhulu. And yazi iyenza isense lento because if ngijwayelana noma okay yeah vele uzongifundisa ukuthi fanele ngiziphathe kanjani njengentombazane but angizophelela kuyena ngeke ngize ngigane umuntu wesifazane fanele ngigane wesilisa so ku right for me ukuthi mangikhula ngibuka uba ngihlezi nginobaba ngazi ukuthi abantu besilisa babantu abanjani ukuze one day mhla ngigana kuyoba lula mhlambe ngingakubeka kanjalo angazi but yeah so isithini-ke isigameko bekuyini la ekhaya namhlanje isigameko sami ngokuhamba kwesikhathi mangifika eMlazi ngabe ingane ngafunda ngahlangana nomuntu wesilisa nje samantombazane ngakhulelwa lapho. Okay. Ekukhuleleni kwami ingane ngayithola ngomthungo. Okay. Ngahlinzwa uthola kwami. Beyinjani i-relationship yakho nobaba wengane? Right. Ngizosho njalo mangiyitshela ukuthi i-right ngaleso sikhathi. Okay. Yeah. So ingakho ze decide ukuthi ongcono yazi na ngimvele ngimzalele. Cha nayo Okay, kwaba isibusiso nje saze ehleke. Oh, okay. So yeah, mawuthethe ngomthungo kwenzakalani? Kwenzeka into engayilindele. Because ngasitedwa ngomthungo ngabuya esibhedlela ngabuya. Then bengilonga ngizwe izinhlungu yabo. Kodwa nginganayo phela uma uqala nokuba nengane. Hlezi abantu bethi hayi ave kubhlungu bethethe ngomthungo wazi ingcono uyibelethela wena. Nami lo ngitsho hayi lobo buhlungu lobo. So uthungiwe ke manje uhamba ugobile yonke lonto le. Akupholi. Akupholi sis. Nami sengilo ngitshela ukuthi hayi shuthi loba buhlungu obushoyo kanti cha kuyonakala ngaphakathi. Kwakwenzekeni kanti? Kwakubuhlungu nje lo ngibone ngathi mhlawumbe kuyezwa ngathi sekuyabhidla yabo kuyabhidla kubuhlungu umthungo nami sengitshela ukuthi anguphethe ngendlela e-right. Babethe onesi uzophola emva kwesikhathi singana umthungo. Angisakhumbuli isikhathi esingakanani because sekuyinto endala manje yabo. Kodwa nje ngoba ngikhumbula ukuthi kwazi kwathi ekhaya ngesikhathi emele usuphole usu-right ngaso manje inhlungu seyidlulile. Kodwa wena uyafa kodwa mina ngiyafa inhlungu. Then ilapho-ke ngaphindela khona-ke sengiye eklinikhi futhi. Balokhu be-check-a nakhona bangibambisele esibhedlela. Bathi yini le ebuhlungu kanje? Kwathola ukuthi kusala isikere la ngaphakathi khona into esalile ngaphakathi. Inkinga yaba lapho. Babuyisela naso bafaka naso. Bavalela naso ngaphakathi ngephuthi. Yibo. So kwenziwa kanjani phela fanele siphume phela? Ayikho enye indlela phela kumele ngiqale phansi futhi ngiqaqe manje khishe isikere. Benze sure manje sebeklinile akusekho lutho olusalayo phakathi. Kodwa nje ngase ngihlukumezeke kakhulu bakuyimanje nje angiyifise enye ingane. So right. Ngiyabonga.
Manje iy'nhlungu-ke zakuphinisela-ke esibhedlela-ke manje usuhleli esibhedlela noma? Ngaqala phansi phela lesikhathi ngiqeda kuthunga ngathi ukuhlala esibhedlela ngapha nami ngase ngekho right inkinga. Sebe-check ukuthi noma umonakalo ube mungakanani ube khona. Manje wawungakaboli noma kwenze njani? Ayikho into eyonakala? Baklina bona. Noma angazi ngempela noma kodwa nje ngoba ngahlala emva kwalokho baklina then bathi ngithunga ngaphinde ngathi uqhubeke ngahlala. Engeke ngazi noma mhlampe ngangihleli ngoba mhlampe besafuna ukubona ukuthi umonakalo ube mungakanani. Ngoba bakuhlalisa emva kokuba kade sebekuthungile futhi. Ngathi ukuhlala nje isonto lonke nje impela. Kwabe imanga Ubuhlungu. Ngigoduka-ke manje ngekhaya. So wahlinzwa kaduteta, wathungwa. Waphinde kufanele wabuyela ekhaya-ke sewubuyela nomntwana. Wezwa ungekho right, waphinde futhi bakuqaqa lapho khona kusemanzi kanjalo. Waphinde wathungwa. So nje bonke lobo buhlungu lobo bekunjani enhlizweni yakho kwenzekela lelo phutha lelo? Because angiboni ngazuthi-ke ukhona umuntu ongahlosa angakwenza ngenhloso ukuthi avalele isikero ngaphakathi kuwena. So wawunjani enhlizweni yakho? Ngangibuhlungu kakhulu. Ngangibuhlungu nje. Ngangikhathazeke ngempela futhi nje kwangihlukumeza nje lokuyana. Because sengisaba nokuhlala nangokuthiwa noma manje sekuthiwa enye into ngingasakholwa ukuthi awukove mhlawumbe kulowo monakalo omdala yini. Yabo lesikhathi esanda kwenzeka uma ngizwa nje noma i-cramp-ana noma esiswini yabo isisu asiphilekile. Sekunaloko ukuthi mhlawumbe khona okunye futhi okusalile into enjalo. So manje nje ungasayimiseli ngokuthola umntwana. Uthini-ke ngomuntu wakho uma engasathi ufuna omunye? Umntwana? Hhayi bakwethu. A-adopt. Aka-adopt. Wena awusayingeni ngempela? Hhayi ngiyasaba kodwa mhlampe phela kungenzeka-ke. Ngoba naku kwenzeka nasekuqaleni. Ngaze ngasaba yazi Nkosi yami. Yazi sometimes ziyenzeka izinto singakazi size sicabanga ukuthi ziyoke zisehlele thina. Kodwa nje mese zenzeka zisihlukumeze kakhulu. Usuwahila-ke kodwa-ke? Hhayi ngaba right. Usu-right emzimbeni? Sengi-right nje ngempela. Yonke into e-right. Ungathini uxwayisa onesi, odokotela, abantu abasebenza ngomsebenzi okanje ey'bhedlela? Ukuthi baqikelele. Ngiyazi mhlawumbe isikhathi mhlawumbe esuke sisincane. Kodwa baqikelele ukuthi yonke umsebenzi bawenza ngendlela. Abarashi yabo. Benze ngokuqophelele yonke into ibe right. Babe nesineke bathande umsebenzi wabo because abanye abantu umsebenzi umuntu usuke enze loyo ngoba kumsebenzi ovelayo ungawona umsebenzi awuthandayo. Then esikhambeni isikhathi angakwazi ukusebenza nabantu. Kanti kubalulekile uma usebenza ngabantu ubeka abantu phambili ukudlula wena. Because iyashaya lento silambile kakhulu. So manje umuntu umsebenzi oqhamuka kuqala sekuyiwona asewuncamela ngoba phela fanele sihlale sidlile. Kodwa uthola ukuthi abanye kuyenzeka ukuthi lo msebenzi awukho ey'nhlizweni zabo. Akakwazi ngisho nokusebenzisana nabantu kodwa unesi. Kodwa ayikho into esingayisho, ayikho into esingayenza futhi ngenxa yokuthi silambile. But sesiyacela-ke at least-ke nizame Nkosi yami ukubamba lapho nalapho ukwenzela ukuthi sibe right sisonke because suke sithembe nina phela ngemisebenzi yenu. So ungathini amazwi okugcina? Amazwi okugcina engingawasho ukuthi ukusaphothana kubalulekile. Because kuthiwa umndeni awungisaphothanga mina. Angazi ngabe mhlawumbe ngagcinaphi. Babekhona bekumele. Babekhona ifamily yami yayikhona nje yonke. Nabonesi bakithi ngiyazi mhlawumbe nayo kwaba iphutha. Yebo ngenza kuba kwakuyiphutha wonke umuntu uyawenza wonke umuntu alenza iphutha nje umuntu okhona emhlabeni alenza iphutha. Kodwa nje umuntu kufuneka afunde ephutheni lakhe. Sithandane nje sizwelane. So awazi ucabange nje ukubophisa leso sibhedlela leso? Hayi angazi ngicabanga. Awazi ucabange? Hayi. No angikufaka umqondo omumbi ngiyabuza. Ngenza isipanisana. Okay so I know. No angazi ngicabange ngoba ngabe ngaba naloko ukuthi angazi isimo ayibhekene naso owenza iphutha. Ukuthi ayibhekene nesiphi isimo ngaleso sikhathi. So angikwazi ukuthi naye ngimosha i-career yakhe ngento kuba ngiyaphila ngiyaphefumula.
angithi yabo, futhi awukho umonakalo mhlampe okuthiwa u-permanent. Yabo omngako. okhona lapho kuthiwa ukhona-ke mhlampe ngangizosibopha-ke esibhedlela kodwa Cause enye manje into esibulalayo cha. iy'tress ezisemakhaya. Uthole ukuthi uya emsebenzini, ulokhu ucabanga ukuthi ekhaya kwenzekeni. Mhlambe uhlushwa umyeni, mhlambe uhlushwa unkosikazi, mhlambe uhlushwa iy'ngane, mhlambe uhlushwa umakhelwane. Uzithola ukuthi nomsebenzi osuwenzayo manje usuyaphazamiseka kakhulu, awusayiboni into oyenzayo. So ngiyabonga kakhulu lolo zwelo nothando nje lokucabanga ukuthi mhlambe khona into eyayimphazamisile because awusibona isizathu esibambekayo sokuthi angakuvalela nesikere ngamabomu. Yebo. Yeah, so siyabonga kakhulu ukuthi sivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami ukuthi ngithi uninike isikhathi ngikhulume nani. Mhlampe naloko uvalo bekunalo mhlampe lizophela ngoba kwesinye isikhathi kuthiwa ne-counselling iyasiza. So nami nje since ngike ngakhuluma nawe ngiyacabanga ukuthi mhlampe-ke sengizoba right kahle ngokwanele. Ngiyazizwa bafethu igameko kubuhlungu. Siyacela bandla bahlengikazi nabahlengi lapho ukuthi please bandla menenza isipaniseni ngoba nisebenza ngemizimba yabantu and kubucayi ukusebenza ngomzimba womuntu. Siyacela nizame nje ukuqikelela lapho nalapho i-stress onaso ushiye ekhaya, ushiye emumva, ushiye nje la ungasilahla khona uma ungena emsebenzini ukuthi umqondo wakho ufocusile la emsebenzini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye.